Ngithi sawona konke indawo la kuzofinyela khona leli zwe lokhu bengala nje manje elikhokho zintomba zemqabule zamhusana waseqwa kumlahla yedwa nje uzukathi bathi abanye ufuqana bathi abanye umdolo ufike uqobola bese ngithi mina uyena ogcoba kahle ke lo mjozana ubikelela njengamanje ngithi nje ngizoshaya nje enye ingoma kaMjozana ethi nje ngisemncane ngangicabanga ukuthi ngizophumelela ngicela nje ukuthi ngikudlalele le ngoma lena noma ngeke ngize kulule kakhulu kodwa nje ke cabanga ukuthi uzoyithokozela lapha ekhaya. Before kodwa ngiqhubeke ngisacela ukuthi mangabe ungibuka ku YouTube usubscribe ku YouTube ngikwazi ukuthi nami ngizokwazi ukwenza namanye ama-video. Mangabe ungibuka ku Facebook page ngicela ukuthi ushaye ufollow ungilandele nakanye na ku Instagram futhi ungilandele. Ku YouTube uMjozana, ku Instagram @mjozana_mabanga, ku YouTube uMjozana. Ihloko sengoma nje manje ngizosishaya sizothi nje ngisemncane.